Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ugcine evulelwe icala umliso sabalalise ivideo yocansi yosomlomo we-ANC kwishamthetho sase Free State. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandonto Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ugcine ngokuvula icala somlomo we-ANC kwishamthetho sase Free State. Unkosikazi Zanele Sifuba uvulele owesilisa icala lokusabalalisa ivideo yocansi. Le video ebizungeze esikhuleni zokuxhumana izolishiye abaningi beshaqekile ngalokho abathe bakubona. Ngokwembiko kube ukuthi lo wesifazana ogilwe ngowesilisa okukholakala ukuthi uyisoka lakhe lidabuka eNigeria belifuna konke imali elinganiselwa ku300,000 wamarandi ukuba angayisabalalisa ivideo yakhe enqunu. Kuthi uSifuba unqabile ukukhokhela lo mlisa le mali ingakho ivideo igcinise isabalele ezikhuleni zokuxhumana. Namuhla kube ukuthi uSifuba uvuke wanikeleka emaphoyiseni ovulela lo owesilisa icala. Ukhulumela iANC kwishamthetho sase Free State uSizwe Zingithi uthe uSifuba uvulele umsolwa icala. Uthe akafunanga ukunaba kabanzi mayelana nemininingane ethinta icala konke kudluliselwe kwawo umthetho. Uthe lo daba ufisa ukuba lithintwe ngezizotho. Ube eseqhubha ukuthi ubuholi bokaSifuba bayabuthemba njenge-ANC futhi ke mningi kakhulu umsebenzi omuhle asewenzile. So ngalokho kwenzekile angeke kuphazamise ukuba bamthembe. Bafethu ke ngizofisa mina ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje intatheli ya YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.